Jose, my brother, I support you, yeah. Begging man. Put yourself low. Kona pepla wayo, ukela gagashe. Buyan lizombona. Joseph Long, epla wayo, ukela gagashe. Buyan lizombona. Umehluko, yabona. Kandala mwenza kahle, ekhanda labanye kwenza kahle. Lawe uzoyenzelwa kahle mhlobo wami. KwaSkhuni House, eBulawayo. Bathathe beke man. Ungakazi uhlangane Joseph akabona umuntu ogelayo makwazi ikhathi thinjani cela uJoseph ezokufundisa yabona lesikhathi sincane ngiyazivele ngiyavuma uJoseph mina ngiyamvuma mina beke imali ngishale ngoma ngoba ngiyazi izinto senzileyo mina vele ngiyazibona njalo yenze kahle vele mina ngiyamthanda into yenzileyo vele mina sengincane njengoba la vele yena encane mina ngiyamncane la uyancane usho umsebenzi awenza vele ngincomeka yazi bamnandi la eBulawayo. Joseph kubeka ngomsebenzi omuhle ipapa shop yakho mina ngincanya ngisazobiza abaningi bebuye lapho lawari umhlamba mningi uzobuya What Jose?